And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bamzitho, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 2. So i-episode ivele iqala kahle whereby sibona i-dinner le bebanayo from episode 1. UMusa Mseleku-ke uye wanika amakhosikazi, no, unike abantwana bakhe abayi-two abadala babafana, which is uLwandle noMpumelelo, ama-Mercedes. So guys, one thing about uMusa Mseleku, I feel as if uyazithanda iy'ngane zakhe. I don't wanna lie, uyazithanda iy'ngane zakhe and uyay'nakekela iy'ngane zakhe. Even though i-Mercedes kaLwandle kuthiwa izothengwa from uMakhumalo and uMacele akayithandanga lento leyo, but uMacele usho ukuthi hhayi ukuthi akathandanga ukuthi i-Mercedes izothengwa from uMakhumalo, akathandi the fact yokuthi uMusa Mseleku u-spend-a kakhulu ebantwaneni, unika abantwana izinto ezingahambelezani ne-age yabo. U-feel as if angabanika mhlambe i-simple car ye-age yakhe, not ukuthi umntana omncane seka-drive i-Mercedes. Ngiyamthola lapho, but ngibuye ngithi why not, because babakhe uya-afford-a, you understand? But omunye umzali angasho athi no, kubalulekile ukuthi abantwana ungabaniki izinto mahhala, bazisebenzele, yayibona? But-ke guys, bengifuna ukukhuluma ngoMpilo. Hey guys, yazi uMpilo, uMpilo is this not the first time kuchamuka ukuthi uMpilo engathi ucabanisa abadala, abantu abadala, because uMusa Mseleku bekasho ukuthi ufuna iy'ngane zivakashelane, asho ukuthi lo ngifuna ingane yangapha ivakashe ngangapha. UMayeni washo wathi yena the reason angafuni uMnini avakashe is because uMnini une-asthma. Then wathi-ke noMacele washo ukuthi why angafuni iy'ngane zakhe zivakashe, but into kaMusa Mseleku kuwukuthi ley'ngane ziyavakasha kuboma wazo. Uma kumele zivakashe this side kuba nenkinga, or uma kumele zivakashele amanye amakhosikazi kuba nenkinga. Then uMayeni washo wathi no, umntana lo wakaMakhumalo uke wathi angaze abize ingane njengoba shilo guys, umntwana wathi wena kwathiwa ngingathi ma, or wathi makasabela wathi, "Why ungathi ma ngezinye njengezinye ingane?" Wathi, "No, wena awusuma wami." Kwathiwa ngingathi ma ngoba awusuma wami. And uMakhumalo naye uyishilo on i-diary ukuthi yes, akacali ukuyizwa inkulumo enje ekhulunywa uMayeni. But-ke into engimangazayo ngoMakhumalo, uthi kumele acale ukuyibheka. Akathi kumele akhuze umntwana, uthi kumele acale ukuyibheka. So that means lo mntwana lo ubadlala ngobuhlakanipha. How can ukuthi uthi uzokwazi ukuyibheka, and this thing akusiyo yamanje? If bekuyinto umntwana ayisho naphambi kwakho, ngabe sekayi-notice-ile. Angazi noma nangi-understand, but bazala bami zithi one thing I'll definitely tell you and I'm definitely sure about it, Uthando Nesithembu season 7 kusazo-rock-a, ngoba you can see ukuthi uMusa Mseleku akancengi muntu. Even i-dinner mayiphela, uthe sekuphelile i-dinner, usibekile isiphetho sakhe, abantwana bazothola ama-Mercedes laba abayi-two, which is uLwandle noMpumelelo, and kugcina lapho. And you can see ukuthi uMacele was not happy ukuthi aboLwandle uzothola ama-Mercedes. But bazala bami, please comment down below from what you saw, and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.